ake nibingelele into zakuthi umlungu ozilo indoda emnyama esehlathini elimnyama ephakela izingweni ey'ngunyama thuswe isabeka. Namhlanje sifuna ukuxoxa ngomlando wesizwe samaXhosa. So ke isizwe lesisikhulu lapha kwesilakhele eNingizimu neAfrika. Umlando wasojulile abaningi baye bawulandela umlando, kodwa ke nathi lapho kaMlando mathi sifisa ukusika elijikayo ngalomlando walesi sizwe esikhulu kangaka sakwaXhosa. Kunokudideka abantu abaningi bayaye bathanda ukuthi bathi mabebheka lezi zizwe bese bebuka ukuhlukana kakhulu kuzona ezikhona lapha eNingizimu neAfrika. Uma ukhuluma ngesizwe samaXhosa baye bathi hayi kumane kwamanguni lawa, kodwa abahlangani namaZulu, abahlangani nabeSuthu, kanjalo futhi abahlangani namaVenda, kuhlanganise namaSwati. Kodwa esikwazi nokuyiqiniso ukuthi amaXhosa adaba ngaphansi kwesizwe sakwaNtu, ngabantu lapha. Abaningi baye bathi uma belanda ngalesi sizwe esikhulu sakwaXhosa baye bathi le endaweni yawo amaXhosa bathi kwaNtu lapha, ikwaNtu. Siyazi ke sisakhuluma kakhulu ngoNtu kule channel yethu lapha kwaMlando Matrix. Abaningi bayazi, kodwa sifisa ukuveza lokhu ukuthi uma ukhuluma ngesizwe samaXhosa asiqhelile kakhulu esizweni samaZulu. Uma uzobuka bayazalana futhi lapho behlangana khona kude kakhulu. Sifisa ukwenza esijwayele ukwenza lapho kaMlando Matrix, sibheke uhlu lozalo. Siyazi ukuthi uma ukhuluma ngesizwe samaXhosa kwabaningi kufika amagcaleka, kufika amantinde, kufika amanzonde, kufika amachawa. So umlando ikakhulukazi lo wamagcaleka kuhlanganise namangqika, namantinde njalo njalo uyaziwa, namahahabe uyaziwa. Kodwa sifuna ukuhlehla sina siyele emuva kakhulu ngoba ngokomnyombo walesi sizwe esikhulu sakwaXhosa baye bathi badakwa ngaphansi kukaMnguni. Isizwe zamanguni amaXhosa njengoba siyesaveza. Okunye esingeke sikulibale ukuveza ukuthi amaXhosa ngamantungwa, amantungwa anguni lawo. Njengazo zonke izigaba zamantungwa anguni esiye sakhuluma ngazo lapha kulolu hlelo, bayazalana nazo zonke. Kodwa sifisa ukulandisa umnyombo wabo. Baye badabwa ngaphansi kukaMnguni, uMnguni owazala uXhosa, uXhosa wazala uMalangana, then bese kuthi uMalangana yena wazala uNkosi Yamntu, bese uNkosi Yamntu kuthiwa wazala uChawa, uChawa wazala uNgcwangu, uNgcwangu wazala uSikhomo, uSikhomo esezala uThogu, uThogu wazala uNgconde. So lapha kuNgconde sibabona sebesabalala ke manje ngoba uNgconde sibone ezala uChiwo, azala uMdange, azala uNtinde. So ke ngaphansi kukaChiwo siyazi kudabuka uPhalo, uGcaleka, Khawuta, Insa, Saheli, Sigcawu njalo njalo. So ke bese kuba ukuthi siyathola ukuthi lapho khona sekudabuka khona amahahabe, kudabuka umnukwa, kudabuka uGwali njalo njalo. So ke cishe umlando waziwayo lo, ngeke siwuthinte, kodwa sifuna ukuhlehla siye masemuva. Sizokuveza lokhu ukuthi emlandweni wethu kungokuvamile ukuthola ukuthi amagama ezinzalamizi ayaphindana. Sike sakuveza ngaphambilini ukuthi izinzalamizi bezingenawo amagama awodwa. So ke siye saphinde sakuveza ukuthi njengoba isizwe besifuduka besifica ezinye izizwe phambili, bese sakho ubudlelwane nazo. Izinzalamizi bezingenawo amakhosikazi ngawane, kodwa bebeba nesithembu, amakhosikazi bebamaningi. So ke ukuthi kwesinye isikhathi amakhosikazi bawathatha ezizweni ngokuhluka kwazo. Bese kuzalwa izingane, izingane kwesinye isikhathi sokuthi zizokhulela kuleso sizwe ezizalelwe kusona, hayi ekhaya kubo kayise. Bese sola ukuthi mhlawumbe ubuzwe bazo buba yilesi sizwe esikhulela kusona.
njengoba uzobona njengoba lezi zizwe zamanguni sesihluke kangaka uthola ukuthi sikhuluma nezilimi ezingafani uzothola ukuthi kungenxa yokuthi abanye bazalelwe kwezinye izizwe bakhula ngaphansi kwazo base bekhuluma lolu limi abalukhulumayo njengamanje olungafani nolwabafowabo othola ukuthi nabo bazalelwe kwezinye izizwe bese usothi bakhuluma ulimi olungafani nabo kodwa uthola ukuthi uyazi ukuthi kukhona ukuhlobana phakathi kwalezi zilimi kodwa kunokuhluka lapha nalapha nje basiye saveza ukuthi sishadisalene kakhulu nezizwe zabathwa izizwe zabathwa so izizwe zabathwa nazo besikhuluma izilimi eziningi ezihlukahlukene so obese kukhanda uthola ukuthi nakuba ulimi lulodwa kodwa ngenxa yokuthi luthekelana nezinye izilimi esifudukela kuzona bese liyahluka kube khona amagama osebenzisa abanye abawasebenzisa abanye bayawasebenzisa so ilokho kuye kwenzeka so kungakho mhlawumbe uzothola kunokuhluka kangaka ezilimini zabenguni so ke nakhe sizokuveza ukuthi uma uzobuka uhlu lozalo lwesizwe samaXhosa aluthusi nokho kulapho khona uyayibona khona ngoba ilapho singenelela sizakhona njengomlando uMathix lapho sifike singenelele khona ngoba lapho sifike sibone khona so la kumane kwaphinda namagama ngoba siyayisimbe sijule senze uphando ngegama bese siyathola ukuthi yazi leli gama nali into liyalisho kahle nakuba uthola ukuthi alisasebenzi manje lalisebenza endulo so ke uma uzobukisisa kahle lapho zonke lezi zigaba esihlangana khona sihlangana ngaphansi kaMnguni siyazi uMnguni ubebuyaziwe ngondaba ubebuyaziwe ngondaba abanye bamazi ngongwane wesibili amaSwati so bese uthola ukuthi abanye ngaphansi kwamaSwati babuye mamazi ngokuthi ulwamba esiye sithi maselilumbanisa igama sithi umlambo ulwamba lo umlambo umwelasi uMnguni lo ubebuyaziwe futhi ngokuthi umlotshwa abanye bamazi ngokuthi umusi so uzothola ukuthi kulezi sigaba noma lezi zizwe eziningi ngokuhluka kwazo zimbiza ngamagama angafani kodwa uthola ukuthi zisho umuntu oyedwa so ke kungakho simbona ke vela manje uMnguni lapha kwaXhosa kodwa bambeka phezulu boneqhulwini lohlulozo alolwabo base badangwa phansi kwaMnguni uMnguni bese zala uXhosa kula sizokuveza lokhu sikwenzeka kanjani ngoba sithema silibuka uhlulozo alolwalesi sizwe samaXhosa sathola ukuthi yazi kunamanye amagama kaMnguni avelayo lapha aphindeka kaningi so ke base uXhosa wazala uMalangana siyazi uMalangana uMadubana ngoba leli gama lithi Thuwa ngisike savesa ulanga so bakubona uMadubana futhi uMalangana siyazi uMadabana wayekade umqambi wesizwe samaNtumba so ke uye owaqhamana lwambuso wasebuthwa basebesibiza ukuthi bangabadokwe buthwa empire noma ihlala nkosi kwakuthiwa isebuthwa siyazi buthuwa ilanga shuthi kwakumbuso wamalanga lo emva kuwa kumbuso weGreat Zimbabwe umbuso weMutapa kwada kumbuso weMwene eMutapa wasedaba umbuso wasebuthwa wabadokwe wamaNtumba okuwukuthi umqambi nomqalisi wakwabo uMadabane so uMadabane wayaziwa ngokuthi ubani uMalangana uMalangana ubusa ngaphansi kombuso wamalanga siyazi isizwe samalanga isizwe esidala kakhulu njengoba siyesaveza abakalanga labo badabuka le enhlanezo laseGibhise badabwa ngaphansi kwezizwe zamawungwe so uMalangana kwabo uMadabane uMathwana uMntungwa so ke amaXhosa noma isizwe samaXhosa sidabwa ngaphansi kaMntungwa uMadubana uMadabana isizwe sabesuthi sisudawana uDuwana lo Dabana uMalangana uNdabana so uNdabana siyazi ukuthi ngokohluluza lolwaMantungwa kuthiwa nguye manje lozala uMnguni uMnguni lo isizwe samaXhosa siqale ngaye sasisidaba ngaphansi kaMnguni kodwa uMnguni uvela ngaphansi kaMalangana uMalangana ube sizala uMnguni ukuthi uNdaba uNdaba lo
so akuthusi nokho ukuthola amagama afana ochawe ngaphansi kwesizwe samaXhosa ngoba leli lithi chawe liqhamuka ngaphansi kwegama elisi chawu bona bazochawu kodwa lidabuka ngaphansi kwegama elisi ndawo abaye bathi dawo so yini ibhubesi leli indaba so ilona kanye leli sizwe samatapa esazibiza ngawo singamatapa bona amatapa lawa amandaba bathi bangamabhubesi njengoba kavele babedabuka ngaphansi kombuso wamabhubesi amazimba babezibiza ngokuthi amabhubesi so leli lisindaba libhekisela kumnguni uqobo lwakhe futhi ngamamazi uchawe kwabumnguni kumane kwaphindeka amagama la kwangathi zinzalame zesihlukene so uchawe umnguni okunye sikutholayo kuthi uchawe wazala bani kuthiwa wazala uNgcwangu leli lisingcwangu sazi kahle ukuthi libhekisela egameni elisho into ephezulu basingcwangu amanye amanguni asingcongo abaye bathi sicongo into ephezulu into esesicongweni phezulu kwelokhuzi ezulwini so abaye bathi leli sicongo bathi sijongo usijongo siyazi sizwe sakwaBhengu lesi sizibiza ngosijongo amajali so nje balibethi bangwasijongo baqonda ukuthi bangwasicongo babhekisela kulona kanye igama la inzalamizi zomnguni nje bakuthiwa umbingu umbingu ukusho ukuthi phezulu kwelokhozi ezulwini umbinguni umnguni so leli lisingcwangu leli lithi chawu abhekisela kumuntu oyedwa ukuthi ubani umnguni inzalamizi so ke uNgcwangu isicongo into ephezulu nakho ke lapho kufike khona kujabulise kakhulu uma simba ngalomlando ukuze uzobona ukuthi lento ihlangana kahle kakhulu basi uNgcwangu wazala uSikhomo uSikhomo kwakubani siyazi umnguni wazala uLuzumane ngapha esigabeni samanye amanguni abanye bazayo uLuzumane kwakudlamini wesithathu base uSidoba seluthuli lo udlamini wesithathu so ke ingabe kungenzeka ngempela yini ukuthi uSikhomo naye kubhekiselwa kuyena uZulu uzokhumbula njengoba sisizwe zamantungwa lesi amantungwa akwaKhumalo ikakhulukazi eZimbabwe azadabuka ngaphansi kaZulu uZulu uqala lo amantungwa lapha kwaZulu athi umbulasi so batibona bawuzalo lukaNgululu uNgululu wayezalo Siphahla uSiphahla uzalo uMangethe ozalwa uLanga lamandulo uLanga wesibili lo uLanga lamandulo owayezalwa uZulu uqala so uLanga lamandulo yilo abazomntungwa lapha kwelakithi so umntungwa wesibili ngoba siyazi umntungwa wokuqala kwakuMadapane so umntungwa wesibili umntungwa lo obizwa ngoLanga lamandulo eSwatini bazinkosi wesibili so uma sibheka ohlwini lozalo lwesizwe samaZulu njengoba naso singamanguni bona bathi umntungwa wesibili noma unkosi wesibili basibona uMalandela uMalandela ukulandela inkomo zamadoda lo so isizwe zamaXhosa naso sidabuka ngaphansi kwakho uMalandela kodwa awusi kanjani uma uzobheka leli gama likaSikhomo liyavela njengesibongo oSikhomo basibiza ngoChangisa oHudulu bangamaZulu bangozulu so ke khumbula kuvela leli gama likaLuzumane manje umbulasi abambiza ngoZulu uqala amantungwa aseZimbabwe ayesigaba esifana ncamashi namantungwa lapha kwaZulu so ke uSikhomo uZulu swaluba noNgcwangu uSicongo uSijongo imbinguni so uNdaba uChawe so ke kuhlangana kahle kakhulu uSikhomo uZulu so kuthi uSikhomo wazala uThuku khumbula sise laphaya eZimbabwe bathi uZulu oqala wazala uLanga lamandulo lo abambiza ngomntungwa lapha so kuvela kahle kakhulu manje nalapha esigabeni sesizwe samaXhosa batibona uSikhomo wazala uThuku leli lithi Thuku lisusele egameni lomntungwa
njengoba kuthiwa uThugu uMntungu abambiza ngenye indlela bona bathi uThugu, kodwa uyeza izinhlamvu ziyahambisana, njengoba noMadabhana wayebizwa ngomntokwa ngaphansi kombuso wasebuthwa, umbuso wabatoko, kwakusiwa umntokwa lo, umntokwa uqala uMntungu. So leli situgu libhekisela kuMntungu, uMntungu ukuthi uba noMalandela. So futhi lesizwe samaXhosa sidabuka ngaphansi kukaMalandela, uMalandela ngokulandela iy'nkomo zamadoda, njengoba sesike sakuveza nangaphambilini ukuthi naso isizwe sasesibantwini sakwaDlamini badabuka ngaphansi kukaLuzumane, uLuzumane likaNdaba owazala uMalandela, baze bazibize ngoMalandela bona ngokwabo. So-ke kulapho lezi zizwe zonke zifike zihlangane khona, bese-ke naye inzalamizi ifike-ke manje ihlukanisa isizwe sakwaXhosa, inzalamizi uNgconde. So kuNgconde uye-ke manje sesimbona ebambe lesi sizwe, esizala izinzalamizi ezidumile esizaziyo nathi njengamanje ngaphansi kwalesi sizwe esikhulu, isizwe samaXhosa. So-ke ngeke sinabe kakhulu ngumlando osuka kuNgconde kwehle kuyezansi, koPhalo, koGcaleka, koHahabe, koKhawute, koNdlambe, njalo njalo. Umlando waziwayo lo, kodwa besifuna ukuyisusa phezulu ukuthi nakhu la umnyombo walesi sizwe njengesizwe sakwaXhosa noma samaXhosa, lapho bafike bahlangane khona nazo zonke izizwe zamaNguni. Yisi sizwe samaXhosa lesi, siyazi kulokho esikuhlanganisile lapha. Mhlawumbe miningi imibuzo ezoba khona ngokunjalo, masingasabi ukuyiphakamisa lapha. Siyazi abantu abayengandawonye bengemanzi, uphando esilwenzile lisikhomba kulo mlando, futhi uhlangana kahle kakhulu ngoba manje sesiyakwazi ukubona ukuthi lezi zizwe ziyazalana, zinto yinye, zidabuka ndawonye, kanti futhi lapho sihlangana khona kukude kakhulu. So-ke bekunguwo umlando wesizwe samaXhosa lo omfishane, besifisa ukuhlanganisa lapha kwamlando uMathix. Umlungu uzoyigude iphansi naphezulu, inkunzi ejama enhlanu kusukela wadungeka iziziba, inkunzi edla emaqeleni, engayanga nhlobo ediphini ecotshwa zinyoni zezulu. Siyabonga Mzansi Afrika.